asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokusethi nezinto amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesethi wewo sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kandaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Ake ngibingelele nje umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshini. Uma ukuthi umusha ke kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanja. Babukeli bempunga yesintu namuhla ke nginizele nenye nje inkulumo bafowethu kodwa ke ngoba ifikile ngizoyikhuluma mina izinto abantu abadala abazikhuluma kumina nabaziphakamisayo ukuthi sifundise ngazo ngiyalihlonipha kodwa ke ngiyacela kubona ukuthi bangiphi isisoka ngoba angifuni ukuthi njengoba usuqalile ukubuka lo mfanekiso oqoshiwe bese ungawuqedi ngento mhlambe sikhuluma ngayo ozozuthi hawo impunga yesintu ithini manje. Kwesinye isikhathi ke kuyenzeka ukukhulunywa inkulumo uyibona ikude nawe mhlambe ngokubuka isimo sempilo oyiphilayo uthi mawubuka leyo nkulumo ekhulunywayo bese ubone kuyinto ekude kakhulu nawe futhi ongeke nje uzufinyelele kuyona. Kodwa ngoba ke ikusasa laziwa kanti nesondo liyajikajika yingakho kubalekile ukuthi wena njenganomuntu uhlale ngaso sonke isikhathi uzithoba noma ngabe kuthiwa uyazibona ukuthi uyinkanku edla amacimbo kwandulelisa kodwa uthobe. Uma kufika enye inkanku edla amacimbo kwandulelisa uyithobele noma kufika impofana nayo futhi uphinde uyithobele. Kubalekile ukuthi uma umuntu abantu baphathe ngendlela eyodwa. Ngike ngimangale nje mangibona umuntu eyinkanka edla amacimbo kwandulelisa bese uthola ukuthi uhambela phezulu abanye abantu babukela phansi. Bafowethu akufanele ukuthi ithongo malikuthandile lakuphakamisa bese nawe uyaphakama. Ungayenzi leyo. Kodwa ithonga lithi malikuthandile lakuphakamisa bese wena uyazehlisa. Futhi ukuzehlisa kwakho akufanele kukhetha abantu. Nalo inkanku edla amacimbo kwandulelisa yithi mawumthobela noma umhlonipha nalo impofana naye bese uyamhlonipha. Ngoba futhi ukhona isimo la uthola ukuthi kuyenzeka sikufice wena njenganomuntu. Uthola ukuthi mhlambe uhambile ngizokwenza umfanekiso ngokuthi uhambile mhlambe uyokhuleka entabeni. Mawuhamba mhlambe uyozikhulekela entabeni kukude kakhulu. Njenganale yami intaba mangike emakhaya uma ngokhuleka kuyona ikude kakhulu. Nomunye futhi kuzokwenzeka mhlambe uthola ukuthi benza lento bathini konje ngesilungu. Ngike ngibezwe beyibiza lento bathi ukuhayika. La abantu bezohamba khona mhlambe baye nje entabeni baphatha amatende lawo amancane abazofika bawabeke lapha abahlale khona uyabona ehlana abanye bakwenzela ehlana lokho ekuthiwa ukuhayika uhambe nentabeni lala angazi ke noma indlu yangasese bayiphatha yini. Kuyenzeka futhi uthola ukuthi kunezimo nje eziningi ezikwenza ukuthi uzwe mhlambe kuphenduka isisu nje. Masiphenduka isisu bese kube sengathi ungahamba uye kobheka umfana ohlatshwe inkomo. Usabathe uyabekezela ubone ukuthi ayikhona. Nali itshe lentaba lifuna ngililahle. Kodwa manje indawo kuyona ayikho indlu yangasese ilavati. Namuhla bafowethu ngifuna ukuzokhuluma ngento enjalo. Ngoba nakuba kungethina sonke uthola ukuthi siyabhekana nesimo esinjalo. Kodwa ngoba ikusasa laziwa mhlambe nawe isimo esinjalo sokwehlela usehlane nje mhlambe ukehlathini kuvele kuphenduka isisu athi umfana ohlatshwe inkomo wozongibheka bese uyasithela nje bese ufika ulilahla ngempela itshe lentaba. Uthi mawulilahla itshe lentaba uhambe ubuyele emuva. Mawubuyele emuva uyaqala manje ubona into zakho ziyashintsha.
manje shintsha into zakho ziya ngokubheda kube khona izinto ezenzakala kuwena nje ongaziqondi kahle udideke ukuthi kwenze njani kanti letshe lentaba ofike walahla lapha esigangeni ithi impunga yesintu kumina entabeni kunezithunywa zakhona ehlane kunezithunywa zakhona emanzini kunezithunywa zakhona yonke indawo nendawo inezithunywa zakhona uma uwumuntu uzohamba uyehlane ufika ulahla itshe lentaba nje kanjalo nje bume nje kanjalo usuke sewonile uma uwumuntu uzolahla itshe lentaba kufana nomuntu othola ukuthi uthanda kakhulu ukufinya noma athi mekhwehlelile bese aphimise phansi uma kwenzekile wakhwehlela waphimisa phansi wangagqiba ithongo elembethe wena liyama ligade lamathe owaphimise phansi aze ome awucabangeke wena ngenkathi uhamba kade uqeda kuphimisa amathe uhamba wedwa manje kunomngozi omningi omngase kukwehlele endleleni osuku usuyihamba ngoba ithongo lakho libheke lawa mathe ukuthi aze ome ngiyazi ke vele ukuthi omunye lenkulumo akasayizwa kahle sengikhuluma amampunge ngoba vele izinto eziningi ezamaphutha esizenzayo asifuni ukufundiseka ngazo nokubuyiswa nokuqondiswa kuzona kodwa siyakwazi ukuthi sizithethelele kuzona ngokuthi sithi kulungile bese kuthi lokho esilulekwa ngako sithi akukona uyabona bafowethu uma kwenzeka ufikelwa isimo la kufanele ukuthi khona lahla itshe lentaba usentabeni khumbula ukuthi kunezithunywa zakhona la ngenkathi ulahla wena itshe lentaba umoya wakhona uyangcoliseka ngoba nephunga lakhona libe selishintsha bese izithunywa zakhona ziyenyanya uma sezenyanya izithunywa zakhona ziyakhononda ethongweni lakho ithongo lakho bese likubeka icala ake ngenze nje umfanekiso uyabona uma kuthiwa mhlawumbe uyahamba uye ehlathini mawufika uthi uyafika ehlathini kunephunga nje kunuka itshe lentaba awuphatheki kahle uyacasuka ukuthi ubani kodwa lo olahle itshe lentaba la njengoba nje ucasuka ukuthi ubani olahle itshe lentaba la nezithunywa zakhona entabeni ziyacasuka ngoba umoya wakhona usuku usuwonile usuku usungcolisile wenza njani ke uma kwenzeka uficwa isimo esinjalo la ukuthi lahla khona itshe lentaba kufanele ukuthi ugumbe umgodi qala ngaphambi kokuba ulahle itshe lentaba ufika ugumba umgodi uma usugumbile bese uyalahla itshe lentaba uma usulahlile bese uyagqiba uma kwenzekile ukuthi ngempela umfana ohlatshwe inkomo usefuna umbheke ngempela uyakwazi ukuthi ukwenze lokho bese uthola inhlabathi bese uyagqiba konke lokho ungashiyi nje bume uyabona ke mawelusa abaningi bazokutshela ukuthi kukhona into ekuthiwa yiqanda lenjolwane bazokutshela abantu abaningi insizwa zakuqala zazinenhlanzeko zazingathi mazilahla itshe lentaba bese zishiye kanjalo nje kodwa zazigqiba zibe sedlala ukusake nokuganga bese manje lezigqibe khona bese zakhe nenye inqube zikubisa iqanda lenjolwane konke lokho bafowethu kwakugcina inhlanzeko yemvelo ngoba bafowethu entabeni ukuthi akuhlali umuntu kodwa kunezithunywa zakhona ingako uthola ukuthi thina siyahamba siyentabeni sihambe sothandaza entabeni uyabona bese kuqaqeka izinto ezithile kunezithunywa zakhona kubalekile ke bafowethu ukuthi zonke le ndawo sihloniphe ungathi nje wena uma ufikelwa ukuthi lahla itshe lentaba uvela ulilahle nje ulishiye kanjalo kuyagqitshwa imba umgodi bese uyagqiba wenze lokho ukuthi izithunywa zala olahle khona itshe lentaba zingayi komangala ezithunyweni zakho bese ubona into zakho ziyaxhugela awazi ukuthi konakeleni kanti ithongo lakho elikushayayo likushaya ngalento manje ofuna ukuthi ilunge wena engasalungi hayi bafowethu angageqa amagula ngoba ngimuka ngiyacela ukuthi umfanekiso oqosheni uthathe nodlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke sisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga
dosami hayi wethongo lami mina sengife mina